Kuthe ngomunye unyaka sikhuluma nenye insizwa bengakaziwa-ke la ku-social media. Ngithi-ke mina eyi cha, webhuti omdala uyazi nithi isibaya sibalulekile ekhaya. Oke nje uzakhele isibaya, umuzi kahle kahle omkhulu noma ubabamkhulu bahlala esibayeni. Ngikhumbula kahle ngaze ngayitshela insizwa ngathi mina ukubone noma kuthiwa kuphuma intombazana iyogana kuthi uma sekusuka endlini ngenhla bese kudlula esibayeni, kufike lapha esibayeni kuthenyelezwe, kugiye kubikwe futhi kushiwo kuthiwa ingane siyahamba-ke manje isiya kuphi, isiya kubo kwayo. Ilapho esuke isiphuma khona-ke lapho isuke esibayeni sikhala. So isibaya siyinsila. Usethi-ke kimi cha, ungabe utshela omunye umuntu ungatsheli mina. Isibaya mfo kwangema ngisazi kahle, kuthe kunezimpi, kuye kwaba nezimpi kakhulu-ke ngapha ngasemakhaya kuze kuyofika le ngudwini, abantu bokhumbula nje kakhulu. Siyasho-ke le nsizwa kwelakithi ngoba ngisho ukuthi izwe belingangazi. Ithi uyayikhumbula impi iyayilwa ngesikhathi sokuthi ithi mina ngiyakhumbula besisabancane sisafunda e-primary. Uthi ngathi ngifika ngisuka eThekwini, kwase kuba ukuthi ngiyafika ekhaya. Ngithi mina ngeke ngathi ngijojile nje bese ngiyabaleka kanti ngizofika ngithola indaba ethi insizwa ethe impela ngathi izoqhamuka izofika lezi nsuku nayizolobe ilindele ezobe izohlasela. Uthi ngenkani yakhe kalala ekhaya abe nokuthi nje yena kubabamkhulu bakhe ayikho into ezokwazi ukuthi imphazamise. Asho futhi athi cha ngiyindawo mina ngizola kuleli ikhaya leni. Bese kuthi-ke late sekubaleka bonke abantu, kuhamba ngisho abantu besifazane bebaleka bethutha. Ngoba kwesinye isikhathi basuke besaba ukuthi mhlawumbe bazohlukumezeka. Yazi angiphazamisa le call. Uthi-ke wayesephuma. Uncese ngoyingcingo, abantu Nkosi yami. Ningixolele. Uthi-ke wayesephuma-ke. Wayesengena-ke esibayeni. Wayesefika eduze kwenkabi laphana yakubo, wayesephendla elala. Inkomo phela umuntu ziyamazi. Uthi wayesephendla laphana enkabini efika esigundini sawo. Wayesefikela lapha nazo wacutha wathula wathi du. Uthi hayi zafika insizwa sangena izindlu nezindlu salunguza impela. Mayiqeda izasuka zahamba zangangena esibayeni zangayithinta futhi imfuyo. Sadlula komunye umuzi wakamakhelwane. Zimshiye esibayeni leli phakathi nazo iy'nkomo, phakathi nazo iy'nkomo zakubo. Uthi wathi akahambe ekhaya akabaleki. So-ke ngisekuthenini-ke isibaya siyinsila, sihlala amakhehla. Isibaya uma usakhile, uma ungase usakhe njengamanje uzenzele nje, ngisho iy'nkomo zingekho hleze kungakhona icebo elingaqhamuka kobabamkhulu bakho ukuthi nangu ngesakhe isibaya, ake senze 1 no 2 no 3 ukuze le ngane mhlawumbe ungawina ngisho ibhola, mhlawumbe ngacela udadewenu ngavele kuzocela udadewenu akekho ongathi engazi. So akive sibalulekile isibaya siyinsila. Kunezinto ey'ningi ezenziwa esibayeni sisodwa nje isibaya. Ingakho ngisho kukhona imicimbi inyama idliwe lesibayeni, uyabona, kuhlalwe esibayeni bese kuphuma ingqoko ukuthi wathakala insizwa esibayeni ngoba isibaya sinamakhehla, isibaya sinabanikazi baso. So-ke ngisho kugiywa esibayeni, ngisho ngaba khona abaganiwe abahlala endlini kodwa mese kugiywa esibayeni ngoba nakho ngeke ukuhlala endlini lokhu kufuneka kahle kuhlukwane, kahle kahle kufuneka abaganiwe behlale kolunye uhlangothi, insizwa engaganiwe ihlale kolunye uhlangothi khona esibayeni kudliwe khona, kodwa ngesimo sokuhlonipha ngoba phela kahle kahle kusuke kuyindawo yabanomzane lapho khona abasuke bazi khona ukuthi nje indawo yabo le isibaya. Ngisekutsheni iy'ngane zakwethu isibaya sibalulekile siyinsila ekhaya. Isibaya siwukuphila. Umuzi uma ngabe unesibaya uyahlonipheka. Ngisho ngabe kuthiwa angithi ukubona ngisho kubonakala kuthiwa yikubo kwabana bathi ukuba sibanibani. Awu cha umuzi impela nasi nesibaya egcekeni kuyafana noma uzongenayo indlu ngenhla. Awuhlonipheki lowo muzi. Ngoba ngeke uthi uzofaka abantu abadala ekamereni ukuthi ekamereni cha. Ku-12 room, ku-7 room. Lezo into zingazakha nje for ukuchoma. Ayisizi ngisho kunemvalelo zivalela ku-round, insizwa neyintombi ixisha ku-round. So bafowethu azakhiwe ibaya, ziyinsika.
icebo lozakha maliphila ithongo lakho umsamo uhlelekile uhambe futhi uyonikela laphana unikele imindeni yakho. Uyalazi usizi lakho, wena wazi usizi lakho obhekene nalo. Isibanje siyinsila, isibaya. Ngisazoza nomlotha ngize nekhishi. Kuningi kakhulu esisazokhuluma ngakho. Uma kuselela ipheji nje ubusisekile. Ngiyabonga ethuba.